Inkunzi engagwaza ayikho engagwaza. Lokhu nqamba lokhu nqamba konke nesinye angiboni ngagwaza ayikho engagwaza. Lokhu nqamba lokhu nqamba konke ngithi nezinkunzi ayivele ngagwaza iphe ngagwaza. Lokhu nqamba lokhu nqamba konke ngithi nezinkunzi ayikho engagwaza angiboni ngagwaza iphe ngagwaza. Lokhu nqamba konke ngithi nezinkunzi ayikho engagwaza inkunzi ngagwaza iphe ngagwaza. Lokhu nqamba. Iminyaka yendoda iyakhuluma iminyaka uma sekufikele izima umuntu kuyacaca ukuthi angasebenzi. Iminyaka yendoda iyakhuluma iminyaka uma sekufikele izima umuntu. Iyakhuluma iminyaka uma sekufikele izinga umuntu. Iminyaka yendoda iyakhuluma iminyaka uma sekufikele izinga umuntu. Iyakhuluma iminyaka uma sekufikele izinga umuntu omdala yathatha ukuthi animasekunje. Iminyaka yendoda iyakhuluma iminyaka uma sekufikele izinga umuntu. Manxeba umthwalo wezono zabanye umchitho njengezomfazi webhesi laseMamelodi. Uzwakala ukuthi uphahluka wena kukhanya ukuthi abalandeli bami kanti balimala nje isandla sesihlahla. Ndaba zinkulu futhi ziyenzeka kwelasePitoli. King Jomo Maskandi. Yini ngukanzophela ngagaba ngengoma emnandi enomlayezo wayebegabe ngezikhumbu zaseMalawi. Ufundululo amakhono kade bamhlamuka ngithi phela zishawa idonsile kashendezwayo. King Jomo Maskandi. Yimi ngumkhuthuzo umavukane ngawakhonto engasibami baqeda landele izinkulumo nentathe zamaphephandaba. King Jomo Maskandi. Yimi nguhesha nobhula amaphiko phezu komuzi wabhubhasithakade uzalela amawuwani ikhukhukazi zakhona. King Jomo Maskandi. Yeyi nina mhlawumbe nisifundekele ukuthi ningamakhosi omaskandi niyabazi nje ozakwele bentanga nabo ubukhosi ye. Yini inkosi yelwane? Yini inkosi yenseshe? Inkosi yomuhlwa? Yini inkosi yenyosi? Yini inkosi yamaphaka ye? Danki. Ye wena sile mkhuba somntana mana lapho-ke ngibuze iphi indoda yamasemantshontshweni ye? Iphi indoda yamasemantshontshweni? Yimi ngingxube ehlula amaphara ngey'khuwane ezihlaza beyidla ngokuhlanganyela uzwakala esethi umuncu kanti ubesesuthi. King Jomo Maskandi. Yimi ngumshushumbisi wesidakamizwa esihamba ngamamthetho ukuya eMelika amaqede ngabonga ngenhlanga. Balutheka bangakakubona bakubuza lakimi. Wawuhlala ukhala uthi wena wedwa mhlawumbe ongawini. Usuqoshela mina ngendondo manje. We hayi. Wathi-ke ngikukhumbuze nje kancane. Uyakhumbula ukuthi ngakwenzana e-Eastern Cape wabuye usuhamba ngenyawo. Uyasikhumbula isilo wasikhihla ngoye. Ngakuphinda futhi kwamathi kwayiso leso kwawudukudukuduku. Uyakhumbula ukuthi ngakwenzani emantshontshweni? Wena uthola sengitholile nginawe impucuzo ngawina kuqala inkomo wakhala futhi seke manje. Ngizobona sami. Sowakhuluma amaqiniso. Iphi double D? Isifikile leyo nto sengiyayibonga endlini njengoba ngishadikazi. Wagiya ushasa umfo wakho uzayo kusolezo. Wagiya umthobisi umfo wasithole. Waqashiya uzimdoli intombi yesibhono kusikiya ngengoma. Waqashiya umdonsi ongadonseki. Bonke bathi King Jomo Maskandi. Wagiya ushindindi umfokandaba ebhekuzile umthakathi ogijima ngokhala abanye begijima ngehona. Wagiya usawoti umfokamavundla umhlakaza nhlanhla usibhamu saqhuma kabi kwamazulu. Bonke bathi King Jomo Maskandi. Yagiya esedala ubaba uMadudu ibiza amakhansela kwelasemhlabathini. Wagiya uBovu umfokaMazibuko kwelaseNewcastle. Wagiya uSebo umfokaMhlongo eGqoshaneni. Wagiya uMthambiseli umfokaKhuzwayo eMsini. Wagiya uNhlanhla umfokaMhlongo eNewcastle. Wagiya uMcindezeli umfokaMhlongo kwelaseManmont. Wagiya uTotolozi umfokaNgema ku-Instagram. Wagiya iPansula umfokaMbeje. Wagiya uHlasi umfokaSibisi eNkandla. Wagiya uSilo umfokaXulu kwelaSobengwane. Wagiya uKhalipha umfokaNgema oshayanyawo. Wagiya uMdodla umfokalanga kwelaSobengwa. Yagiya iNgwenya umfokaNkosi kwelibomvu kwaNongoma. Wagiya uMasiniya umfokaDubozana kwaDiyazana. Wagiya uSepho umfokaMchunu eMachunwini. Wagiya ubaba uKhali kwelaseNkonjane eMahlabathini. Yagiya iMpishimpisi umfokaDlamini kwelaseMzimkhulu. Wachothoza kancane uMavula kuvale umfokaMhlongo. Wase bagqoba ngonyawo ubonana umfokaMhlongo kumgqobanyana.